Alright, 100 Spartans sanibingelela nonke ababukeli emakhaya. Lapho sikhona phansi e-downtown e-Witbank eMalahleni. Lana namhlanje is-4 June, imarch iqalile. Sibili nabanye abafowethu nodadewethu bonke baphume baphelela bazoza show ukuthi le march ihamba kahle. So lana ngimene chairman ugogo wezinyanga uzobe uyachaza kahle nokuthi ubani uza kanjani abese uyasho ukuthi inhloso yale march bekuyini and izophela kanjani izophetha kanjani. Sawubona gogo. Sawubona mkhulu ngiyaphila kahle. Thokozani. Thokoza. Ngicela bese manje ukuchazela ababukeli be-100 Spartans neMalahleni nomhlaba wonke jikelele ukuthi namhlanje sihlangene kanjani kuzokwenzakalani. Thokoza mkhulu, thokozani balaleli, thokozani community yaseMalahleni. Ome phambi kwenu uchairperson yezinyanga uDeputy ngaphansi kwezinyanga zaseMalahleni ezoholwa umkhulu Mamba esi-chairperson. Manje sina sijoyinele march bahlali baseMalahleni ngoba siyinyanga siyazi kahle ukuthi siyachamalizeka ngabantu bokuhamba ngoba inkinga esihlangane nayo abantu bokuhamba badingisa imithi engalungile abese ibuya kithi abalaphi bendabuko. Manje le march isiza kakhulu ukuze ukuthi nathi sikhona ukuziklina kulabo bokuhamba bese abanganama permit okufaneleka ukuthi babe ngala abangasibona abalaphi bendabuko or abanganawo amalungelo obunyanga base bayaphuma bayasiphumele ezweni lethu ngoba sesiyalimala kakhulu ezweni lethu. Abantu bayalimala, abantwana bayalimala, abogogo bayalimala ngale mithi engalungile. Okukhulu futhi esikubaleka kakhulu ilamaphathi wabantu abawasebenzisayo imithini yabo. Sithi thina siyinyanga zaseMalahleni asikuvumeli lokho. Ingako sijoyina imarch of March ukuthi lokho konke kuphele abahanjiswe babuyele emazweni akubo bayolapha khona mabe ukuthi baqinisile ukuthi bayalapha. Ngiyabonga community yaseMalahleni, ngiyathokoza kakhulu. Ngathi le march ingayenza enkulu impact ezoyiletha ebantwini bakithi baseMalahleni. Ngiyabonga kakhulu. Before ibhala gogo ngicela ukuthi uthini kulabo abahlezi emakhaya njengoba nanonke nilala labo abahlezi bafisa uthini? Thokozani bogogo, nina nihlele emakhaya angazi ukuthi mhlawumbe anizwanga or nizile kodwa bogogo siyathanda ukuthi nani eke nisukumele izwe lethu ngoba liyalimala bogogo. Yebo gogo, angabe ukuthi akusumntwanakho olimalako or umndeni wakho kodwa izwe liyaphela. Asizameni sibuyeni sibuyisaneni sibambaneni futhi siyinyanga nabafundisi nabaprofita ngisho bona abalaphi bendabuko kanye nalabo ababelethisako. Nginibiza nonke abafundisi, ozani bogogo, ozani silweni nabantu abamosha indabuko yethu kakhulukazi eSouth Africa. Ngiyabonga bogogo, ngiyabonga zalukwazi. Alright, so 100 Spartans ukhulumile ugogo khona wonke umuntu ezinkensini ku-background iphume yonke ampuri eMalahleni. Ngazi lo usele kanjani kodwa next time ngesho ukuthi sizobe sonke wonke umuntu uzobelana. 100 Spartans sanithanda nonke bafethu lemsalute. Sanibonani mphakathi, igama lami ngu-Happiness Mvukazi siba e-Clarendon Extension 8. Sithi abahambi futhi special ama-Nigeria awahamba abaqedile abantu abafowethu sebezinto nje enga-exist emhlabeni. Abahambi phela sibafuna abahambe nalaba amaZimbabwe nabo basithathela amabhizinisi. Angithole ngiyithengisela angisathengelwa sebengibuka nje behambe beku abahambe nabo bovula ibhizinisi lengakibo abeke beshiye ngokuthula nje. Manje uthini ngalaba abanezingane lana ezilingana nathi? Abasala abashana ngoba abashana vele ngabala akuhambe oyise abashana basala akuphuma ishangane kungena umuntu. Isongeso mabahambe gents fan hayi town lethu leli ababhayilo wethu awasebenzi umasipala asifile kahle kube sihamba nayo umasipala kahle la no mayor umuntu kwesaslead kahle kuyo yonke indawo le because nguye usodolobha wala ngikho saslead kwizindlu lezi ne home affairs. Angiboni home affairs la ayibonakala but kahle la lezi ndlu lezi ezingapha ngapha kubojeli khona nani abahambe siyocala kabusha bangahamba sicala kabusha mara manje sizifuna sisodwa sizihlele kahle. Abantu bakhala ngokuthi
mabahamba especially lama-businessmen lawa abakhala ngokuthi abantu kushiya isitoko kwenziwayo ngale sitoko ngoba manje basuspecte ukuthi mhlawumbe siphoyiziniwe siyoshiswa okanye kwenzakalani. Ilana kose kungene khona i-law enforcement namaphoyisa abasho ukuthi senza njani ngale sitoko sothenga esinyuwana. Angisho kunale grant nama trainees abuya lapha kamasipala national ikhiphe grant ukuthi kwatrain abantu abafuna ukona the spaza shop akuqale njalo umuntu masikhipha omunye umuntu ngene umunye umuntu asisebenze into ebalekile leyo ngene training certificate operating store Pakistan lihamba Somaliland lihamba alhambe nesitoko sami Ngoba safa ufakile. You never know my brother noma yini yenzeka. I thank you isongeso 100 Spartans niyazwela ke wabukele emakhaya niyazibona nawo bafikile abafowethu wonke umuntu uthi mabahambe wonke umuntu uthi mabahambe iSparta Selling Site kodwa wena njengomhlali emakhaya uthi kwenzakala ngalabantu na ingabe uhappy ngezimo esiphila ngaphansi kwazo amabhizinisi wethu wonke awasekho abantwana bayabulawa izidakamizwa everywhere eSouth Africa wena uthini lithini izwi lakho mhlali njengoba usemakhaya ubhekele into enzeke eMalahleni 100 Spartans sithanda nonke bafethu thanda omunye uzithande thanda noNkulunkulu bemsaluthi sizophazamisa sobageja lalela sizoyilungisa lento ngendlela efanele Injalo. musuphuthuma mawuphuthuma uzogeja uzomgeja ungabana mawukala umphuthuma umuntu ungafuni ukumuzwa bopha phambi kwakho ukhona uzogeja lalela hlala phansi kwakho Sanbonani sizofuna umthandazo peaceful march okay ubalo ukhona futhi Ngiyakhuluma wethu ayeye eMalahleni ayeye forward with march eMalahleni forward phansi ngabadayisi bezwe phansi ngabadayisi bezwe phansi ngaba-Nigerian adayisa ama-drugs nina baseMpumalanga ngiphathiswe umyalezo igama lami nguSandile Dube ngithunywe i-national ye-march and march ukuthi sizo hand over i-memorandum yabahlali baseMalahleni yabahlali baseMpumalanga yabahlali baseNingizimu Afrika ukuthi abekho happy abajabule ngokubona ama-illegal foreign nationals egaluza ethatha wonke umhlaba waseMalahleni. Sithunywe umama uJacinta Mangobese Zuma uthe Dube ngicela uyongitshelela abantu baseMalahleni ukuthi i-march and march iseza eMalahleni. Ufakele umthakathi useza eMalahleni. Umkizwe mkhulu uyeza eMalahleni. Sithi le ground esenisikhombise yona ukuthi niyayichesta lento niyayazi. Sithi forward eMalahleni forward. Down with illegal immigrants eMalahleni, down. Down with illegal immigrants eMalahleni, down. Siyayithatha eMalahleni ezabantu base-South Africa, siyayithatha. Siyayithatha eMalahleni ezabantu base-South Africa, siyayithatha. Forward with Mpumalanga province, forward. Forward with Mpumalanga province, forward. Akekho ozobusa izwe sikhona sama-South Africans akekho alikho
alikho i-Nigerian ezodayisa ama-drugs eMalahleni, alikho. Siwabonile ama-hotspots. Siyabonga bantu baseMalahleni ukusikhombisa ama-hotspot. Njengase-Hillbrow masimatsha eJohannesburg bavale konke. Njengase-Sunnyside ePitoli masimatsha bavale zonke lezi iy'tolo zabo zama-hotspot. Siyabazi, sizobathola, and le march we will march until we win. Siphinde sibonge abadidiyeli bamabutho ngenhlonipho eniyikhombisayo. Ngiyafunda la kwi-WhatsApp group ye-National Executive Committee ye-March and March. Umama uJacinta